Njengamanje ngikhuluma nomuntu esaxoxa naye la kwi-podcast Radio and Stuff. Nayithanda kakhulu i-episode yakhe uNkosinathi Mshengu. Mshengu, Uthi sibingelele mfowethu ababukeli bale podcast. sibonga kakhulu ukuthi sijoyine namhlanje. Likhulu usuku Sadma Awards. Asho ukuthini kuwena ama-Sadma Awards? Lalela kumina ngicabanga sekunesikhathi ngiyawahambi ngoba ngiyahamba imicimbi yama-Sadma kodwa ngo-2010 ngomunye wentatheli azabuya nayo i-award. So mina nama-Sadma suka kodwa kakhulu. Mawubuka umculo wasekhaya njengoba wazi ukuthi ama-Sadma celebrate umculo wasekhaya. Ngabe yini ama-Sadma aseyenzile for ama-artist asekhaya? Mfowethu mkhulu kakhulu umsebenzi owenziwa ama-Sadma. Asingabheki umculo nje kuphela nokuhlanganisa inhlanga ehlukene. Iyona lama-award akwazi ukuhlanganisa bonke abantu base-South Africa bezogubha amasiko awo ngokuhlukana. Ngoba awagcina ukuba KwaZulu Natal kodwa bebakuwona wonke ama-province. Enikeza futhi bonke abantu ngokwama-genre abo noma ngokwelimi zabo babanikeze ukuhlonishwa okufanele. 100%. Ikhona i-category mhlawumbe ongathi uyibheke ngabovu ufuna ukubona ukuthi ubani ozohamba nayo? Mfowethu angifuni ukuqamba amanga. This time I'm biased. Ukhozi kumele libuye nayo. I'm biased. Kamkokhozini ukhozi fanele libuye nayo ngoba indondo esikuyahlala isikhathi eside isemsakazweni ukhozi. Ngeke sithi sihamba phambili uma singabuyi nale ndondo. Good luck to Ukhozi FM. Sibonga kakhulu ukuthi ukhulume nathi Nkosinathi Mshengu. Thank you futhi. Sure.